Iphikisile ayibotshiwe ngisho ematsheni. Ngizukumba nabongwaqa nonkamisa umoya kombalayo. Lo muzi kababa usuphenduke kwampunzi edlemini umndeni wami waphenduka umhlambi kazelusile. Noma sengigula kuthiwe myekeni afe lo uvele usile. Asinandaba noma efile. Le ekhaya umama nengane baphuma ngamakhona abanandaba noma ngikhona. Mangithi ngiyakhuluma kuthe eklabhini la siyakhona. Kephuza face ngathi competition ubafice ekhishini uzibonele nje ukuthi laba baphuma ebheshini. Indaba iqala makuphuma ilanga. Nowayezalwe embethe abanye befumbethe babuya bengaphethe. Abanye babefumbethe ithemba kepha balahla abanye babuya bephethe imbande yesikhova. Mdala itshela abantu iqiniso lento nakale ekuqaleni. Kakade nasendulo yayishelwa ngamanga kwavuka imizi ngamanga namagama asetshenziswa ukuze niheheke ayihaba namanga ngoba ke kwashona umfowethu ebulawa omunye umfowethu bebangifa ke kwashona udadewethu ebulawa omunye udadewethu bembanga indoda engenaqiniso nonembeza lona owasiphuca wona ngidalitshela abantu iqiniso Ngitshele kungani izingane zikamakhelwane zifana nobaba bese kuphenduka ingelosi ithi uyawubona umuzi ongehla komuzi ongehla wakini zonke izingane zakhona zingodadewenu ngithi hhayi kanjani ithi ubobuyiza uyihlo uma uthola ithuba nina nisizukulwane sokona nokukhohlakala kwabazali benu nokujezela amacala abo ngoba nawe namaphutha othusa abantwana benu mntana itshela abantu iqiniso ukuthi akuyona yonke indlela esekukhanyeni empumelelweni abanye bahamba indlela ezisebumnyameni kepha basempumelelweni mntana Kuyenzeka ukuthi uthande umuntu ngesikhathi yena engathandi bese athande ungasamthandi lento angiyithandi kuba ngigcina ningathandani kuyenzeka ukuthi ube muhle bese singaboni ubuhle kwakho kungenxa yokuziphatha kwakho ngoba uke washima omunye wesifazane waze wakhumbula ukuthi izinqo zokuhlala phansi akusizona ezokuqala ukudlulwa Sanibona. Hello. Sanibona. Sawubona. Niyaphila? Ngiyaphila nami. Ophambi kwenu Sanele wakamjwaha. Copha imbongi zilangazi ngise ngo Mr Humble imbongi. Banye ya ya ya. Zimnyama indlela zikamfowethu ngenxa yomntwana owakhishwe engatshelwanga. Bekufakaza uthemba lethu. Uthi bengakuhle ukuba bamkhiphanga esibelethweni esikanina nempilo kaphila ngabe isaphila. Usekhale waba nesilokozana enze emaqeleni. Uthi nina nonke madoda nginifisela ukufa. Ubeshe babaza isipiti sabo mase bebaleka bekhulelisiwe. Bathi abantwana abasinda udodeni bathwalisa wona ngesifuba ngesikhathi nibazala amaqede nibafaka emgqunyeni. Uthi omunye umntwaneni afisa ukubunina akaqomanga noma akajolanga. Hleze ngaba kalalanga ngaba kakhulelwanga ngaba kamkhiphanga. Athi unina ungixolele mntanami ngangihluleka ukuhlanganisa impilo esabalekile uyihlo ngangazi ngiyokhulisa kanjani. Bese kuphenduka ingelosi ithi ubuhlela ukhala ucela izibusiso. Uthi umdali mase ikubusisa wasibona usisiqalekiso bese wasihushula wazenzela isilengiso. Okubuhlungu ngisho sihamba abantu ababonayo bathi naleli dlozi elincane kanti liyinkinga ngoba liyakhula. Uthi baba umzimba wami usemanzini kanti nomoya wami ulapha ngaphandle uyazulazula uthola uphumula. Ngikuphuca ngisho iqathe emlwanyeni ngeke uzujabule ngingajabulile kanti ngehlahla kangilandiwe nawe kawugeziwe. Ngiyabonga.